Angazi mnumzane, kodwa enginesiqiniseko sakho ukuthi owami umsebenzi engiwenzayo ngikwenza ngokuzikhandla ukuze amasevisi ala ekhaya akhuphuke ngamalengiso. Kanti-ke nabavukuzi emayini nabo basebenza kanzima ukuze umsebenzi uye phambili. iMthethwa Mining, inkampani ekwazile ukuxosha ikati eziko kithina, kanti nomsebenzi wakhona siwenza ngokukhulu ukuzimisela lokhu. Nakuba ziba khona izingcindezi thizeni. Igama lami nguKhulebusa Nkosi. Bukela Umkhonto Despiye, Shemdi Entertainment. Ungakhohlwa ukusubscribe kuShemdi TV ku-YouTube. Ulike, ucommente, ushare. Siyabonga. Awasiza ndoda wafika. Sifuna ukuphuma nje ngelantshini. Awungitshela Menzi, abasebenzi la ngaphandle namahemheme asagcwele nje. Bathi babona uMpungumusa, usepona kanti uMpungumusa. Awu kahle khulu usengenganewani. uMusa akaze afe futhi akabhokhi, uyaphila. Ngiyaphila nkosazana, ngezwa kuwe. Ngizocela umboniso bekwenzeka emakhamereni mhla ka-29 September last year. Wenkosazana uqhamuka le ngaphandle. Ungene ofisini lami unokhanga 2 awuzazisa ukuthi ubani. Maqede lapho uzongifuna ifootage la ekhaya. Ubani kahle kahle?